Nginibingelele ngane zakwethu. Niyaphila lapho? Hawu mina ngiphilile ngane zakwethu yabona, ngiphilile sibusiso lo. Bekani ngane zakwethu lapha yazi ngiphethe enye ngiphethe nje obunye ufakazi enye insizwa lapha. Khona insizwa lapha bani igama layo uJohnny Cheng. uJohnny Cheng yabona. Yabona ngendlela bafuthi uJesu Kristu asithanda ngakhona sonke emhlabeni yabona. Lensizwa le bafowethu ibi gang member yabona. Iphinde futhi dayisa nama drugs futhi yabona. Aphesheya kuyilwandla yabona ili China hlahle kodwa ke ihlala eAmerica yabona kodwa he's from China if I'm not mistaken yabona nginokwabuka nje amavideo akhe yabona. Ngizamulanda bafowethu ukuthi ngendlela uJesu Kristu asithanda ngakhona abafowethu yabona njengoba sinenkinga nje la eSouth Africa sinama Nigeria dayisela izingane ama drugs yabo sigcwele abafana esibabiza ngonyawupe yabona bedayisela ama drugs yabona. uJesu Kristu bonke labo bantu yabadinga ubafuna kuye yabona. Uma khona uthi uJesu Kristu asindise lensizwa le inamathathu intamo nasezandleni yabona kodwa ke kulokho isisindisiwe le ndoda yabona kulokho lamathathu lawa asala nje kade ngisho ukuthi ube lenhlobo ephethe esigelekeqe nje yabona ephethe izikima ezithile zalamagenge abo laba nalezi inombolo zabo lezi yabona pheshwa kwelo. Ngizamlanda bafuthi ukuthi uma uJesu Kristu ekwazi ukusindisa abantu abakanje hayi ingane zakwethu ngeke nathi singabazalwane nengane zakwethu kumsebenzi wethu sibakhulekele futhi abantu abenza izinto ezirong singabalahli yabona. Yabo lensizwe ibidayisa ama drugs mawabuka amavideo izisho ukuthi imali akade yenza uyasho nje bese ekholwa njengamanje akasayenzi le mali akade yenza esesigeleke dayisa ama drugs yabona i-drug dealer yabona. Ngizamulanda ingane zakwethu ukuthi esaphethe funa lamagenge abi lobugangster babo lo yabona. Ngizamulanda futhi ukuthi hayi uJesu mayekhona asindisa abantu abanje yabona usithanda sonke. Akekho umuntu ovalelwe ngaphandle embusweni kaJesu Kristu. Njengamanje noma kuthiwa umntaka baba uyabulala noma kuthiwa umahosha udayisa komzimba noma kuthiwa welisela wiliginza noma kuthiwa ulikuhlobo uJesu Kristu umntaka baba uthanda khona unjalo futhi uyafisa ukuthi usindiswe. Maya khona asindise lensizwa le ekade idayisa ama drugs iphethe negelekeqe yabona kade ibamba inkunzi idayisela abantu ama drugs emphakathini kade ehlala ngakuye yabona. Igama lakhe uJohnny Cheng ngoba uyili China kahle kahle ngokumsesha na internet uphinde futhi umbuke mhlawumbe ku YouTube yabona. Isindisiwe lensizwa iBhayibheli salifunde ka22 times izwi lenkosi ilifunda from eqaleni ukuze bese egcineni silifunde isindisiwe yabona. Masikhuluma ngabantu abangasiyo ama hypocrites nabangadlali ngisindiswe lensizwe isindisiwe. Mina mhlawumbe kubeke bekuya ngami ube mhlawumbe bengimazi noma ube ngixola ukuxhumana bengamtshela ukuthi akazame ukwenza indlela yokuthi azama ukuthi asusele amabala lawa asemzimbeni noma lamathathu lawa asemzimbeni ukuthi azokhona ukuthi bezokhona mhlawumbe nabanye abantu bemkholo ngoba abantu abaningi mawususindisiwe bese bekubona mhlawumbe unethathu uyabona babuye bekusabe betshele mhlawumbe ukuthi uyisigeleke esithile mhlawumbe ngathi nawe uyazenzisa uyihypocrite ethile balo mfolo usindiswe ngokweqiniso bantu mayengangenzela nje ukuthi mhlawumbe azama ukuthi asuse amathathu emzimbeni ukuze bengabe besambheka ngalelo sabanye abantu kodwa usindiswe ngokweqiniso. Masikhuluma ngomuntu oshumayela iqiniso yabona inkinga nje yakhe sifaka azama ukususa lamathathu lawa yabona mayazama ukususa ukuze angasabeki emphakathini. Ngizamlanda ngane zakwethu ukuthi hawu uJesu Kristu ingane zakwethu unamandla mayekhona asindisa abantu abanje emhlabeni igelekeqe kanje isindeke lo mfolondo nje uye ekhaya ezulwini mayengayibamba ngale lane ahamba ngayo yabona. Ngiyabonga ngithanda nginisharele ngane zakwethu igama lakhe uJohnny Cheng iChina inkunzi yaphesheya. Niphile bafowethu yabona nibe right ngiyabonga.